konke lokhu okubi kusehlele, nokho asincenganga ebusweni bukaJehova uNkulunkulu wethu ukuba siphenduke ebubini bethu siqonde iqiniso lakho. UJehova wayesekulinda ububi, wasehlisela bona, ngokuba uJehova uNkulunkulu wethu ulungile emisebenzini yakhe yonke ayenzayo, kepha asililalelanga izwi lakhe. Manje Nkosi uNkulunkulu wethu, wena owakhipha abantu bakho ezweni laseGibhithe ngesandla esinamandla, wazenzela igama, njenganamuhla sonile senzile okubi. Nkosi, ngakho konke ukulunga kwakho mawubuyise intukuthelo yakho nokufutheka kwakho emzini waseJerusalema, intaba yakho engcwele, ngokuba ngenxa yezono zethu nangobubi bawobaba iJerusalema nabantu bakho sebeyihlazo kubo bonke abasizungezayo. Kalokhu uNkulunkulu wethu yizwa umkhuleko wenceku yakho nokunxusa kwayo, ukhanyise ubuso bakho phezu kwendlu yakho engcwele echithakele ngenxa yenkosi. Nkulunkulu wami, beka indlebe yakho uzwe, vula amehlo akho ubheke izincithakalo zethu nomuzi obizwe ngegama lakho, ngokuba asilethi ukunxusa kuwe phambi kwakho ngenxa yokulunga kwethu, kepha ngomusa wakho omkhulu. Nkosi yizwa, Nkosi thethelela, Nkosi lalela, wenze ungalibali ngenxa yakho, Nkulunkulu wami, ngokuba umuzi nabantu bakho babizwe ngegama lakho. Amen. Siyabonga. Uverse 4 no verse 19. Ngakhuleka kuJehova uNkulunkulu wami, ngavuma ngathi, O Nkosi, uNkulunkulu omkhulu nowesabekayo, ogcina isivumelwano nomusa kwabamthandayo nabagcina imiyalo yakhe. 19. Nkosi, yizwa Nkosi, thethelela Nkosi, lalela, wenze ungalibali ngenxa yakho, Nkulunkulu wami, ngokuba umuzi nabantu bakho babizwe ngegama lakho. Ngisazokhuleka ke bazalwane, ngizozicelela ukuthi ngisale sengibhanqa lemkhuleko izono zokhokho bethu sesichaze ngazo kusukela uNkulunkulu emakhiphe eGibhithe ziningi besihighlight, bese kuba uIsrayeli lo okude ongazazi ukuthi unguIsrayeli ngenxa yokuphuphuthekiswa kwezingqondo zethu, siphuphuthekiswa isitha ukuze sibone singelutho, bese sihamba sosebenzela amandiya namaSulumane nabelungu, sithi bona bangcono kunathi, kanti nathi singcono ngokwethu ngoba singabantwana bakaNkulunkulu. So ngenxa yokuthunjwa abazi bona ngithi ukuthi kusebenza lesayiqale sathi efunda uDadewethu uNtsikelelo from verse 15 yaphansi ku Deuteronomy 28, abazi ukuthi kusebenza lezo iqalekiso. So ziyasebenza vele, so uSathane ubaphuphuthekise ngazo nje bese echaza uDadewethu ukuthi bavuka beyikoleni, bevuke beyemsebenzini, bevuke beyofuna umnotho, bevuke bokwenza izinto ezizobangenisela imali ngoba bathi isisu sethu ke sizodlala, kanti uNkulunkulu uyasonda. Nabo abantwana wabondla ngenyama, nabo abantwana wabandla ngemana, uyazenzela uNkulunkulu, akahluleki, akanqeni ukuthi manje sikhulume phezulu kwedwala kuphuma amanzi, unamandla onke, ayikho into emhlunayo.
so buka nje asikhulumanga phezulu kwedwala kumanzi senza abantu bazobhola ukuthi ngempela amadwala anamanzi babhola idwala kuphuma amanzi namhlanje siyaphuza. So uNkulunkulu wethu lezo zinto engayikhuluma ngomlomo azenze, kodwa ngenxa yezono ezenziwa okhokho bethu namhlanje ingqondo zethu ziphuphuthekisiwe. So bavuka bayikoleni, bavuka emsebenzini, bayofuna idifiketi ukuze bephumelele. So sizokhulukela futhi nayo Israyeli. Bese kuthi okwesithathu yithi ke bangcwele inkosi yami esilaziyo izwi kaNkulunkulu, esilifunda imihla ngemihla, esilifunda imihla ngamalanga, esidlinza ngalo nsuku zonke, othi noma ungibuza ukuthi izwi elithi othi akanasono uyazikhohlisa, akanalo iqiniso emlonyeni wakhe, uzokutshela ukuthi uJakobe wokuqala verse 8. Bese ngikubuza ukuthi elidlelwana nalo ke elithi akekho ulungile kangaka ukuba nguni, ngizokutshela ukuthi uMshumayeli 7 verse 20. So siyawazi amavesi bazalwane, kodwa futhi sizishaye abangawazi, siphinde singene esonweni, sikhuzwe njalo, sithethiswe njalo, siyalwe njalo ekubeni siwazi umthetho, ngoba kahle kahle sibadala ukube ukube siyayigcina lencwadi yomthetho njengokusho kaJoshua chapter 1 verse 8. Ngabe asiyenzi lento ukuthi njalo sihlale sona, singene ehibeni, sikhuzuka, no, sifaka thina usathane usiholela kulokho. Sobazalwane ngempela asicabange ngaphambi koba senze, ngoba ngomlomo wethu sicushiwe. So bazalwane ke ngizokhuleka ngedwa ke kulomkhuleko bazalwane, njengokusho ukufeza isiprofeti esabona la dadewethu ukuthi ngikhuleke, ngivulele inkonzo ngomkhuleko. Isaqhubeka ke inkonzo bazalwane, nakusasa ikhona nangesonto ikhona, so isaqhubeka ke. Ngizocela ke bazalwane ukukhuleka, sithina abanye sivale amehlo ethu. Baba somandla, uNkulunkulu wethu ongcwele, yise wenkosi yethu uJesu, uNkulunkulu ngiyakhuleka egameni lakho, uNkulunkulu ongcwele, ngikhulekela bonke abantwana bakho, uNkulunkulu wethu ophilayo, uNkulunkulu wethu ababizwa ngegama lakho, abantwana bakho uNkulunkulu ongcwele, abakude nabaseduzane, abakude ngokuthunjwa, bethunjwa isitha, bethunjwa omubi, uNkulunkulu wethu ongcwele, nabaseduzane asebelibonile iqiniso lakho, uNkulunkulu ongcwele, banambitha izwi lakho, ukuthi ke Baba ubabophe ngebhande likamoya, njengalokhu inkosi yethu ibophile esifubeni sayo ngebhande legolide, uNkulunkulu ongcwele, ngegama lika Jesu Kristu, ukuthi sesinambithile singabe sisabuyela emuva ezonweni, ngokuba uNkulunkulu wethu ukuphila kwethu ufishane. Somandla siyabonga ukuthi usayilondile imiphefumulo yethu, igcine enyameni yethu, sisalibona ilanga lanamuhla. uNkulunkulu wethu, kukhona abangalibonanga kungesikho ukuhlakanipha nokuthanda kwabo, kepha kuwuwe uNkulunkulu osubathathile, futhi kunguwe ovumile ukuthi behambe kulomhlaba ngendlela abahambe ngayo. Nathi Baba, ukuphila kwethu akusikho ukuthanda kwethu nokuhlakanipha kwethu, kepha kuyintando yakho nomusa wakho omiphakade, nokuhlakanipha kwakho okujulileyo okunganakuphenywa umuntu. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele, esicela kuwe ke Baba ukuthi uthethelele izono zethu, bese uNkulunkulu ongcwele usihola endleleni, ngokuba sibonile nokubona ukuthi amandla onke angawakho. Asinawo thina amandla okuvuka angawakho, amandla okulala angawakho, awukubuka nokukhuluma nokuhamba nokwenza izinto angawakho Baba. Ngakho sinxusa kuwe njalo uNkulunkulu ongcwele ukube usiphe amandla physically namandla spiritually, ngalo igama lika Jesu Kristu. Usuku nosuku sinxusa wena uNkulunkulu ongcwele, situsa wena uNkulunkulu ophilayo. Siyathuma Baba namuhla, sithuma umoya wakho ongcwele, simthuma emagumbini omane omhlaba ukuba atakule bonke abasebhotini nabo bonke ababambekile enkanukweni
yalelizwe ngokuba iyedlula kuyakubasiza ngani ukuthi bazuze izwe lonke kepha ukuphila kwabo balahlekelwe yikho. uNkulunkulu ongcwele siyakuthuma wena moya weqiniso, wena moya oqotho, moya olungile, moya othembekile ukuba uhambe uye kubo uyohlelemba amagebhugebhu ezindleleni zabo bese ubavulela imivalo yethusi. uNkulunkulu ongcwele bese ubaphulela imigoqo yensimbi ngokuba wena Somandla akukho okukwahlulayo. Yelula ingalo yakho Somandla kubo naphezu kwabo ngokuba izwi lakho lithi ayifinyeziwe ukuba ifinyelele kubo ubasindise. Bese uyivula indlebe yakho ukuba uyizwe imithandazo yabo ngoba ngiyazi bayakhuleka bayathandaza uNkulunkulu wethu ongcwele ngokuba uma sebesey'inkingeni bayakukhumbula ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele. Ngakho yizwe imithandazo yabo uNkulunkulu wethu ophilayo bese ubambulela imfihlakalo yakho nemfihlakalo yezulu nemfihlakalo yendodana yakho uKristu Jesu ukuthi nguye yedwa inkosi yamakhosi nombusi wababusi okuyena yedwa okumele simkhonze. Ubasuse kuwo amadlozi, ubasuse kuze ithixo, ubasuse emakhosini esiwabona ngamehlo uNkulunkulu wethu ongcwele abagcine sebekhonza wena. Bazi ukuthi inkosi yethu nguJesu Kristu kuphela. Siyakuthuma moya weqiniso, wena othumekayo, wena ohloniphayo, wena olalelayo, wena onamandla okwenza izinto zonke. Abanye babo bangabaphingi, abanye babo bayizidakwa, abanye babo bangababulali, abanye babo bangabaqambimanga, abanye babo uNkulunkulu wethu ongcwele abasazazi, abanye bayizinhlanya. Siyacela uNkulunkulu wethu ongcwele bonke ngokuhlukana kwabo ukuba Nkosi ubakhumbule abantwana bakho. Bese sicela futhi Somandla ukuba uthethelele isono sokhokho bethu uNkulunkulu wethu ongcwele abasenza emuva ngokungalethembi igama lakho. Yaze yababuza inceke yakho ukuthi koze kuba nini bantu ababi ningalaleli ningakholwa? Anibonanga yini isandla esinamandla nengalo enamandla kaNkulunkulu ophilayo inikhipha eGibhithe nangezimangaliso ezinkulu? Namhlanje senikhohlwe yini yilokhu uNkulunkulu akwenzile? Baba, siyacela lezo zono zokhokho bethu sithethelele ngokuba zabe sezehlela kithi kuze kube namhlanje isiqalekiso wasikhipha Nkosi siyasilandela. Wawususithembisa Baba ukuthi bonke ababuya kuwe bephenduke bacele ukuthethelelwa bese begcina imiyalo yakho. Wena uNkulunkulu lokubamukela ngokuba esandleni sakho kulotshiwe amagama abo entendeni yesandla sakho. Unina engamkhohlwa umntana amzeleyo, kepha wena soze wasikhohlwa. Siyathemba ke uNkulunkulu ukuthi kunjengezwi lakho soze wasikhohla. Siyakhuleka ke Nkosi, inkonzo isaqhubeka yokuphenduka Somandla egameni lika Jesu Kristu. Noma abantwana bakho bengaphenduka ngayiphi indlela, kepha mabaphendukile Somandla, siyacela ukuthi wamukele uNkulunkulu wethu ongcwele intethelelo ngokuba uthe izono zethu uyakusihlanza. Asize nazo zinjalo ziyoba njengoboya bezimvu, zibe njengeqhwa uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Somandla namanje egameni lika Jesu Kristu. Sithwaleleke Baba inkonzo ngoba ngibonile nokubona ukuthi amandla onke angawakho. Thina asinawo amandla. Usithwalele namhlanje, usithwalele nakusasa, usithwalele naphambi kwakusasa. Nabasazofika bathwale Nkosi endleleni ngegama lika Jesu Kristu Nkosi. Nalapho sebebuyele emuva ubathwale Nkosi yamakhosi. Nalapho sesisala siqhubeka sikudumisa njengokusho kwezwi lakho uNkulunkulu ongcwele kuLuka chapter 9 verse 23 ukuthi uNkulunkulu ongcwele masidumise imihla ngemihla. uNkulunkulu wethu ongcwele sisala ke sidumisa imihla ngemihla. Somandla sithwale njalo uNkulunkulu wethu ophilayo. Siqaphele ukuba singuni uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga sidele konke okwalelizwe ngokuba othando kwalelizwe akanalo uthando likayise. Siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle nongcwele nophakemeyo. Wena owakhuluma ngezwi lakho wathi akekho ongakubona
aphile. uNkulunkulu wethu ongabonwa, uNkulunkulu wethu ophelele, wena owakhile kusithekeni kophezulu konke nohlezi emthunzini kaSomandla. Siyakudumisa wena owembethe amandla njengengubo, wena ondiza ngamaphiko amakhulu, wena osifihla ngamaphiko okhozi. Siyakubonga uNkulunkulu wethu ongcwele nonamandla onke, omsila wengubo yakho iyagcwalisa ithempeli, onkazimulo yakho ingcwele inamandla yababazeka. Siyabonga uNkulunkulu, sibuyisela umsebenzi ke kuwe Somandla, usaqhubeka ukuthi usithwale ngegama likaJesu Kristu. Amen. Amen.